Hello everyone, hope kulakho lambahle. Namhlanje nginiphathele izindaba ke ezithinta ke uLimit Nala ke nengoma ke ayikhiphile ke akade eyikhiphe kade evalelisa ke uSicebi ke inkosi yamagcokama. uLimit ke uyikhiphile ke lengoma le ethi lashona ilanga. Kodwa kade esaba ukuthi akhiphe le ngoma ngoba ubesaba ukuthi abantu ke bazothi ubone ithuba walisebenzisa ngokushona kwenkosi yamagcokama. Kodwa ke abathandi bomculo wamaskandi kanti kanye nabalandeli bakhe ke bamcelile ke yena ke uLimit ke bamnxusa ukuthi akayikhiphe ke le ngoma ke yona ke le ethi lashona ilanga. Kodwa ke bathi ke uma ukuthi ke ugcine ekhiphile ke ingoma ke akayikhiphe kodwa ayikhiphe ngaphansi kwenkosi yamagcokama. Nangempela ke uLimit Nala ke ukwenzile ke lokho ke okusho kona ukuthi uyalalela uma etshelwa. Nansi ke ivideo ke ekhombisayo ukuthi ngempela uLimit ke ingoma ke uyifake ngaphansi kwakhe ke uSicebi. Asishoneni khona muthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile ukuze ngaphela uzuphuthelwe amavideo abalulekile afana njengalawo. Asishone khona ingabe ngisakumosha isikhathi sakho. Ukukhala-ke kwabalandeli bamaskandi abaningi emva kokuthi uLimit eposte ingoma akayenze as a tribute song ebhekise uSicebi Dlamini inkosi yamagcokama sekuzwakele. Ukuphuma kwale ngoma kuye kwabambeka emva kokuthi uLimit Nala epostile ukuthi uyasaba ukuyikhipha le ngoma ngenxa yokuthi kuzobe ngathi mhlawumbe ufuna ukuzuza ngegama likaSicebi. Ama-comment abemaningi-ke emcela ukuthi cha no, ikhiphe ingoma kodwa mhlawumbe uyikhiphe ngaphansi kwepage likaSicebi oyinkosi yamagcokama oshile emhlabeni. Lokho kubuye ngathi kwenzekile-ke njengamanje sithola nansi i-cover art yengoma ezobe iphuma ngaphansi kwe-channel kaSicebi ezobe inoLimit Nala kanye noSinentuli as a tribute song ebhekiswe kuSicebi umfoka Dlamini inkosi yamagcokama. Sibonile ke ivideo ke lapho khona ke kukhonjiswa khona ukuthi ngempela uLimit ke ingoma ke uyifake ngaphansi kwaSicebi. Asike sithembe ukuthi nabanye ke abaculi ke bawo ke umaskandi noma abanye abaculi nje bonkana nje bazokwenza ke njengoba enzile ke yena ke uLimit, bafake izingoma abazobe beyikhipha ngegama likaSicebi bevalelisa yena uSicebi bayifake ngaphansi kwegama lakhe ukuze kuzozuza ke umndeni waSicebi ke kanye sondelene naye ke uSicebi, kungazuzi labo baculi bangasebenzisi amathuba. But-ke siyivala lana ke ivideo namhlanje sibeka unqi. I really hope uzoenjoyile ivideo namhlanje. If you enjoyile, make sure to smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.